Number 5 ukhohlwa ukuthi ngihlala lapha kini kusho ukuthi bengingafanele phela mina ungenza isilimo. Fanele wena ujike istatement sakho esithi Mthombeni from now onwards fanele ungichazele ngezinhlelo zakho, then I will say I was wrong, but ungakasho njalo musu ukuthi mawubona amakhamera uzenze no uyabona ke manje iproblem yakhe le ubona bethi delusional is because njalo mawubona amakhamera uvela uthi mawubona amakhamera usukwenza njalo wena sikhulumile nawe nje indaba ya number 5 wathini sikhulumile nawe nje sikhulumile nje nawe sayiqala musa nje kwenze ngaso uthi awuyazi ke manje noma ungasho njalo nawe uthi ngidelusional uvumelane nonkosikazi wakho. It's fine. It's fine noma ungasho njalo. Nivumelana uma kuthi yona into engixoxayo ukuthi ngidelusional lapha kwakho. No, mayengeke. This is in the personal meeting because khona umuntu orezile certain questions. Advocate. Yes. So No, kuvukela arezanga ama-questions guys. Ubazi ukuthi njengoba la kufanele azokwenzekani. Azokwenzani. Ubezokusupporta Mthombeni enze isiqiniseko sokuthi into atshelwe iyona iyenze. Ubudvukile njengoba kade ebuza, ingoba vele bonke batshela. Mthombeni laba bantu njengoba beze la ekhaya wena obasukelile wathi ningasuka. No, basitshelile ukuthi umacele eminyaka izolo okuthanga batshelile ukuthi abeze bazosupporta because it's either kuyalotsholwa okunomshado ka number 5 something. Ubasendele umacele basho njalo. I-voice note ngiyaqalukisa kusho ukuthi ke isilima sinye ke lana ke mina kuphela nje wabesho ukuthi ngidelusional sho ukuthi ke usele udelusional kanjalo. Ifamily ke le since ke phela kuyimina ngenza ngingaphileki kahle egcekeni ifamily ke iyazi ke yonke kahle. That's what we had macela asazi kuside lakho sisho lokho esikuzwile ebantwini abebela besifazane ekuthiwa bebengaminywanga bamenywe Thandi. And I'm like I wonder ukuthi eyiphi ke lo voice note leyo esho kanjalo. Kodwa sikuzwile ukuthi umacele usendile i-voice note esendela abantu. Before aphendule umacele I doubt. No, asimbuzanga lutho umacele sithi thina Mthombeni. Abantu besifazana abala bathi bebengamenyiwe initially before you got sick. Thandi base batshela ukuthi you are more than welcome to come even though kuthiwa amadoda ekumele niza entweni anganoma umcelo umshado ka number 5 kodwa nje abantu abala besifazane babona bebenziwe ka number 5 yo then from establish ukuthi bakusho ngasikhathini because ngesikhathi siphumile thina I doubt ukuthi khona umuntu kulabantu osukumile wenza kumina. So what are you trying to say Lwandle, are we lying? No, ngizobuza umacele ngithi lokhu kwe voice note komshado kuyangiphazilisha because wena Ndlunkulu Macele wazi yonke into uyazi ukuthi namhlanje akazile ukuzoshada uMakhwela uzo introduce so there is no way ukuthi ungasend a voice note ethi uzoshada uMakhwela because akazile ukuzoshada. So yonke leyo nto ekhulumekayo njengamanje inikeza ubunzima because I know the truth ukuthi akulona iqiniso lento ekhulunywa la. Kahle umcimbi kanti wowani obuwenza. Umcimbi ukuthi ngiyabonga ukuthi ngisindile. Uvukile ingenaphi ukuthi number 5 initially bezongena ngokuthi uma ngabe egcineni kosuku sesiqedile ukubonga ukuthi ngiyaphila lokho besokwenza bese introduce number 5 but awusitshelanga nani bekufanele usenze sibe aware ukuze sazi ukuthi sizomelana nento kanje ngoba phela mhlambe besingadecide ukuthi sicela ungabi khona if izohlanganisa number 5 since mina I for one ngithe ngicela unga-include kwinto ya number 5 because if you said this is about number 5 ngabe angikho
uMthombeni ngangimtshelile ukuthi mengabe kuukuthi uwenza into kanjalo ngicela ngitshele ukuze ngingabi khona. Apparently ke he lied, which confirms ukuthi mengithi akawacabangeli ama-feelings omunye umuntu kodwa ngaphandle kwawakhe kuphela. Uyabona inkinga engibhekene nayo. Inkinga yini obhekene nayo? Ukuthi sewukhulume kakhulu Shivasi kodwa ayikho into. Because no, because uthe wena kumina angifune lutho ukuzwa ngo-number 5. Uyaphi khona ekhaya ku-number 5? Okay, Ngithanda ukuthi uphakambise ukuthi uyangihlonipha. No, but I do. No. I do, and you know. No, right now you are not. Yini ngathi inkinga enkulu kuwena? Yes, I do have a problem. Yeah. I will no. What is your problem? My problem is you want to bring umuntu la kwamseleko in a very same space sekhaya kuthina. Uma Khumalo engangimbonile ingane ngaba sothandweni naye akuyena lo esimbonayo manje, and uzoyenza sure ukuthi uyena ekugcineni kosuku owinayo. Ngicela nami ungene weMthombeni. Uma ngabe-ke wenza umsebenzi ngicabanga ukuthi mhlambe bekufanele ukuthi ukuveze, ungenze kube yi-surprise ngoba thina sihlala la ekhaya si-full time thina la ekhaya, ngoba kusho ukuthi kahle kahle benikuplanile naqeda ukuthi kuzoba nomcimbi bese u-introduce u-number 5. Of course they did. Of course they knew. So abantu kusho ukuthi ababeyizilima kule Ithini ehlelana? I-problem engibhekene nayo ukuthi nifaka umacele, but it's fine. no bengibuza Okay, we are there now. It's not about ukufaka umacele Mthombeni, kodwa nawe you need to be honest. Setafuleni somndeni. No, ngifaka umacele. It's okay. Ngizwa kuthiwa la macele. I'm being serious. Ngizwa kuthiwa la macele kune voice note circulated amongst people, and labo bantu they are nameless because njengamanje angikwazi ukubabiza ngamagama, anginikezwanga bona ngamagama ekuthiso wena, so anginayo sho bengisakhuluma ukuthi is that true or that is not true. Bengizokuphendula ukuba bekade ungibuza wena into ezoyenza ukuthi ngingaphenduli lo mbuzo wakho yingoba uthobile ukubuzayo ukuthi ngibuze mina, so ngingakwazi ukuphendula. Angithi manje uma ngabe sichaza ukuthi kwenzakalani kuba ngazuthi siyasukelana, kodwa izinto ziziveza kanje ukuthi siqinisile masicabanga ngane indlela esicabanga ngayo. We're trying to protect umacele. Why ngimprotect ehambeni umacele? Because uyakujabulela ukuthi umacele uyakusupporta Uyakusupporta. Yabona abantu laba bahlangana ngami la, abanye baba bakhulumisana. Angifisi ukuze kufike la ngizokhumbuza umuntu ukuthi wafika kanjani yena la kaMseleku. Ngifuna wena uphelezele